Sanibonani ekhaya lamaphupho. Ngithe ake ngiphendule imibuzo abantu bayibuza kuma-comment ngichaze nokunye ngithi ukuphuma kancane kumaphupho. Khona obuze ngesinyama ethi-ke ucela ukucaciselwa kabanzi ukuthi ngabe siyini isinyama. Isinyama siyifu elimnyama lamabhadi. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngicela usifollowe ku-TikTok, usubscribe ku-YouTube Sichaza Amaphupho ukuze ungaphuthelwa yikho konke engizokufaka. Ngisho sengifaka ividiyo yempendulo yakho uzoyifica. Isinyama yifu elimnyama lamabhadi. Uma-ke kuyukuthi wena likwembethe leli fu lelu, izinto zakho noma impilo yakho iyama, noma kukhona okwenzakalayo empilweni yakho ngathi mhlampe kuzama ukulunga kodwa kwenzeke kancane ubone nawe ukuthi cha, ifu elimnyama ngempela lingaphezu kwami. Uhlala njalo unamashwa, kanti-ke nakwizinto zothando awuzinzi, awuhlali nje isikhathi eside. Uma uthandana nomuntu kuyashesha ukuthi-ke nike niqhelelane noma ngithi nihlukane. Noma niy'bone senixabana nje nibanga-ke into engekho. Kanti-ke uzithuka futhi usuyisitha ngisho kubantu ongaxabene nabo. Uba nje nesidina kanti nasebantwini bonke awuthandeki, uthatheka kancane, akekho umuntu okuthatha serious. Ngicela usilandele usubscribe ku-YouTube uzongizwa-ke sengiqhubeka ngichaza imbangela yalo ifu elimnyama ukuthi ngabe lidalwa yini. Subscribe ku-YouTube ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini uma kukhona ividiyo engiyifakayo. Nisale kahle.